uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela Baba Nsibande nomama Nsibande nabazalwane ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Baba, ngicela ukuxolisa kakhulu ngesono sami sokunganaki. Ngithumele imeseji, voice note, ngixolisa kubaba ngezinto ey'thile. Ngabhanqa nobufakazi kweqa ku-3 minutes. Ngasenda, uma sengisendile ngabona ukuthi ngenza inkinga. Ngakusasa ngase ngiphinde ngithumela enye i-voice note ngixolisa ukuthi sengenza iphutha kanje, kanti ngiyaqhubeka futhi ngenza iphutha phezu kwephutha. Ama-minutes ami kade vele eqile ku-3, ngakusasa sengithumele eqile ku-2, sekungaphezu kwa-5 minutes. Baba, ngiyaxolisa kakhulu isono sami sokunganaki. Worst part, ngithumela enambeni e-wrong, enambeni yokuletha abantu. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngicela uxolo kakhulu nakuNkulunkulu, ngicela uxolo. Ngiyacela baba ungixolele isono sami sokunganaki, isono sami sokungalaleli. Ngiyaxolisa kakhulu, ngicela uxolo baba. Bengixolisa ngenxa yokuthi ngingomunye ovamise ukulalela iy'nkonzo, kukhona izinto azenzayo. Eyi Nkosi yami, izwi lihlabile inhliziyo yami. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiyaxolisa kakhulu. Nanokuthi ngonyaka odlule usuzophela ngafonela ubaba, ngakho njalo ukunganaki kwaze kwaba kabili. Angizange ngixolise, ngibone late ukuthi hawu kade sengithintile ngifonela ubaba. Ngiyaxolisa kakhulu, ngicela uxolo. uNkulunkulu angixolele kakhulu baba, ngiyaxolisa kakhulu. Ngicela ungixolele, ngonile kakhulu, ngonile kakhulu, ngonile kakhulu. Ngiyaxolisa baba, ngicela ungixolele nabazalwane bonke. NoJesu Kristu, ngicela uxolo kakhulu baba. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba wethu baba Nsibande nomama Nsibande. Eyi baba, ngizocela uxolo kakhulu, ngenza imisteki esekukudala kona, kodwa manje ngenxa yokuva ama-VN eshiwo abazalwane nami ngazibona, nami yangithinta le nto, ngazibona ukuthi nami nginecala, ngenza icala bokunyaka ophelile baba, lapho ngenza i-VN yadlula u-3 minutes. Wangibonisa baba ukuthi dlulele ku-3 minutes. Ngaxolisa kubaba, kodwa futhi ngaphinde ngaxolisa kanti usuku olurongo futhi ngenze enye imisteki baba. Nkosi yami, ngiyaxolisa baba, ngiyazithoba Nkosi yami, nakubazalwane, kuNkulunkulu uqobo ngenza isono kuyena ngokweqa umthetho awubekile. Ngicela uxolo uNkulunkulu wami, ngicela uxolelwa lesono esingaka engasenza. Ngiyazithoba baba, ngicela uxolo. Ngaphinda ngelinye ilanga futhi ngithe ngipressa nje ngenza, ngimamele intshumayelo, kwapreseka i-emoji, kodwa ngasheshe ngayibona ngayicima. Konke lokho ngoba uNkulunkulu wayibona. Ngicela uxolo baba, amaphutha ngiwenzile, sengize ngesabe nokuvela nokukhuluma ngoba ngisaba ukwenza amaphutha. Ngicela uxolo baba, ngicela uxolo. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba uNsibande nomama nomndeni wonke nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela nasekhaya lezi. Baba, ngiyaxolisa ukudilitha izolo nokwenza i-WhatsApp message ngesikhathi nginikela umnikelo wokweshumi. Baba, ngiyaxolisa kakhulu ngephutha engalenza. Kuyisicelo sami ukuba ubaba angixolele. Nangama-emojis afakeka ngephutha, ngiyaxolisa kubazalwane abangazisa. Angangaxolisa kubaba
Nakubaba uNkulunkulu ngiyazendlala ebusweni bakhe ngephutha engalenza. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyabingelela kuwena nomama nomndeni wonke okaZibande, ngibingelela futhi ekhaya lezweni entabeni kaJehova. Kuyabonela ngithi uJesu Kristu inkosi, nami futhi ngiyoyedwa ngithintekayo. Kudala ngathumelela imeseji idlule kwi-seconds. Lokho baba kunganaki ngoba ngathumelela ngabona ukuthi igcwele ngayidilita, ngabona ukuthi idlulile ngayidilita. Lokho ngangicabanga ukuthi i-right, kanti siyefika kuwena ikhombisile ukuthi seyidlulile ne-seconds. Wathi ngithuka sengithumele imeseji ukuthi hayibo nangu seyidlulile. Ngathuka ngazibona ukuthi kunganaki. Lokho baba usikhuza njalo ukuthi ukunganaki kuyisono. Ngiyaxolisa baba, ngixolisa kuwena, ngixolisa kuNkulunkulu, ngixolisa futhi kwekhaya lezwe. Unganaki ukuthi hayi ngoba ungikhuzile, kanti ufuneka ngixolisa. Angithembe ukuthi ngaxolisa ngoba kudala, kodwa nami ngiyathinteka bese ngizwa abazali abenye baxolisa ukuthi kufuneka sixolise ngoba lokho shoti isono siyisono, isono siyisono, asijiki asishintshe, siyisono. Ngicela inthethelelo futhi baba ngoyedwa futhi othi mase sekufakike emoji ngisheshe ngiyibone, ngisheshe ngiyisuse, kodwa ngingaxolise nokuthi hayi ngoba babasimande akabonanga. Hayibo uNkulunkulu nangu nje sesivukile. Abanye besho ukuthi kushiwo futhi kunjalo, hayi kushiwo kodwa kunjalo ukuthi uNkulunkulu ubonile. Ngisho manje baba mhla ka-11 namhlanje wena uyasebenza ufaka yini ubufakazi. Ngiyadownloada ubufakazi ngiyawulalela, ngiyadownloada ubufakazi ngiyawulalela. Ngithi sengiyadownloada ubufakazi ngo-4 ngene emoji ngatuka ngaleso sikhathi ngashesha ngayisusa ngathi nangu baba uyasebenza, ngayisusa yasuka. Kufuneka ngixolise futhi ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa ngoba uNkulunkulu uyakubona, ubonile, wena awubonanga. Abasegroupini bakabonanga kodwa uNkulunkulu ubonile. Ngicela inthethelelo kuNkulunkulu, ngicela inthethelelo kuwena baba futhi ngiyakubonga, siyakubonga ngoba izwi lithi othandwayo uyakhuzwa. Wena baba uyasithanda, lokho usikhuza futhi. uNkulunkulu asibekele wena, akugcine baba, akugcine, uqhubeke njalo. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba noma nabazalwane bonke ekhaya lezwi. Baba, kunomunye umzalwane owangifaka ekhaya lezwi, owangitshela ukuthi ngifake i-emoji. Ngaphuthuma-ke ngayibheka, ngase ngayicima. Wase wangitshela ukuthi fange isivume leso sono. Ngathi mina ngisivume ngibe ngingasenzanga ngamabomu. Wathi fanele ngisivume. Mhlambe baba iphelile iminyaka ewu2. Ngaleso sikhathi baba wawungakaskiphI, wawusixwayisa nje ukuthi askiphI emoji. Umzalwane baba angimlalelanga, ngisivumanga futhi leso sono. Kodwa manje emva kwenkonzo baba ngizwile ukuthi fanele ngisivume. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiyaxolisa nakubazalwane bonke ekhaya lezwi ukuthi ngifake i-emoji, ngixolise naNkulunkulu ukuthi ngafaka i-emoji ngayikhipha ngingabonanga umuntu. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela baba umpostoli nomama umpostoli. Basona bonke ekhaya lezi into eNjaba yabonelela. NgoJuni ngonyaka odlule bengifaka ama-emoji kakhulu ngokuthi mangibona emoji ngichofe kuyo kanti nami sengifake yami. Ngaze ngaphuma ekhaya lezwi
uma emzalwane wayesengincengela esengicela uxolo kubaba ngabuyisela. Ngiyaxolisa kakhulu ngangikwenza amaningi ama-emotion angena ngingazi bangitshena abazalwane ngithi ngiyakhipha kanti chofele kanti sengifake i-emoji. Ngiyacela uNkulunkulu angixolele kukho konke lokho engikwenzayo nobaba uPhosila angixolele futhi angithethelele. Ngiyacela ngane lakwethu ukuba nami ningixolele lokho engakwenzayo nemakhophi futhi ngibonga ukuthi naningitshena ningikhuza mina ngingaboni ukuthi ngiyedakayo. Ngoba uPhosila uma ngitshena ngithi angathi kwenzeka kanjani. Ngiyacela ukuthi ungithethelele impela lokho kungenza kabi. Nokudelete-ke ezinye izinto ngidelete ngoba uPhosila akayibonanga kanti sengonile uNkulunkulu uyabona. Ngicela uxolo konke lokho ungixolele uNkulunkulu ungithethelele baba. Ngithethelele uNkulunkulu nobaba uMphosila ngixolele. uJesu Kristu inkosi. Amen.